Ayeke ukulalela abantu laba abenza ngathi bayamthanda, bathandi yena, bazonda mina, basebenzisa yena. You understand? Because in after one year, 2 years, bayobe bengekho, uzobe strugglisha, kuyobe kubizwa mina futhi ukuthi, "Zulu, siyacela uhambe uyomsiza." Ngimsiza kanjani umuntu ophuma ekhaya wadelela, kangaphuma ngendlela eright? Ngizoba honest mina, bhuti uTshatha. You understand? Yeah. But ngaphandle nje kokuthini, ngimfisela ukuthi abe ne-focus more kule kulolu hamba liqalayo, bhuti omdala, abe ne-focus, enze sure angenziswa abantu izinto, i-fame le imngene ekhanda, nanokuthi ukuthi usene record company yakhe kumngene ekhanda, but only you find out ukuthi akazi kwakuthi ingoma ifakwa kanjani eradioweni, akazi kwakuthi ama interview atholwa kanjani, you understand? Udinga more focus. Iyo i-advice engingamnikeza yona, even if ulalele namanje, ukuthi umfowethu ngamthatha ngoba ngimthanda, ngangumfisela vele kona lokhu ukuthi afike lapha ekhona, you understand? So ngiyafisa ukuthi aphumelele, ifocus ibe moya ekhanda, ayeke ukuzwa ngabantu bezothi, "Hey, Big Zulu," wadada yayibona nto. Ah, ngiyathola mfowethu, ngiyathola. Yeah. Yeah, you know izo